Hey, akekho umuntu engangimthemba ukudlula le ndoda le. Hayi kosopolitiki wey'ngane zakwethu bebonke. Akekho engangimthembe ukudlula lo. Nengangikholelwa kuyena ukudlula le ndoda le. We kanti angibuzanga elangeni. Hey angibuzanga elangeni ngithemba amasembo omuntu. Isigebengu esidala umgulukudu uqobo lwawo. Uyawazi umgulukudu? Igama layo livela kuMadlanga Commission now and then. Igama lalesigebengu lixhumana nezigebengu ezindala. Hey, wazi umuntu wasithemba isigebengu. Hey, futhi uNkulunkulu wangisiza mina wey'ngane zakwethu wayeze wangisiza uNkulunkulu. Hey, wang hey ngiyambonga mina uNkulunkulu. Hey ngiyambonga kanti uNkulunkulu khona. Hey ukhona uNkulunkulu webafethu nitshelwa yimi nje. Ngiwumafavuke nje kedanga bani. Nayibona indaba. Ah uNkulunkulu ukhona. Mina mina ngimbone ngisiza ngokuthi le ndoda le ngiyithembe ngikholelwe kuyona kodwa ngagcina ngingayivotelanga up until kuvela ama true colors ayo. Ngangithi phela mina sengizoyivotela le ndoda le. Ngiyabona? Ya ngase ngiyitshele kanjalo. Ngase ngiyitshele kanje kanti kusazovela ama true colors ayo le ndoda. Masimba. Yazi amasimba okugcina umgulukudu omdala. Hayi nitshelwa yithi somafavuke njengedangabani. Yeah. Hey ngaze ngasithemba isige. Mina futhi angazi futhi abantu abasathembela kulesi sigebengu lesi ukuthi bacabangani la la etafuleni labo la emakhanda abo. Yeah. Imiqondo yabo ise right. Musakholelwa esigebengwini esifana nalesi. Doti womuntu, umuntu olwa nawo wonke umuntu olwa nobugebengu kuleli zwe lakithi. Ulwa naye yena. Sambona belelwa noMkhwanasi elwa nobaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanasi. Akagcinanga futhi lapho sambona futhi nongu selwisa selwisa abaholi beMarch and March. Kanti uhlobo luni lesigebengu lolo lunje? Ngibona kwakungunkunzana laba ku-Durban July kudakiwe lapha kuplakile inkunzimalanga idakiwe ithi ibhala ku-Twitter ithi abantu ithi abantu bazama ukuwisa iqembu layo kanti ayiboni ukuthi iyona edicampaign iqembu layo ngale ngalomsangano ewenzayo nangalobugebengu lobu ebenzile obuvelayo manje lapha ya kuMadlanga Commission. Ha mfana kithi kuphelile ngawe wena. Kuphelile indaba yakho nje iwufuseke nje indaba yakho. Ya utshelwa yithina somafa avuke njengentangabani. Kuphelile ngawe wovotelwa wovotelwa lezi gebengu ey'fana nawe nalabantu abaconfuse abangazazi ukuthi bafunani. Sinitshela nje thina somafa nje kasisabe lutho futhi. Hayi masikhuluma thina sikhuluma nje sikhuluma hayi kasisabe lutho futhi kule hayi sisabe bafana. Hey baba hey ningaze nithi ngithe kodwa hey hayi ngake ngayithemba le ndoda kanti ngithemba isigebengu hayi hayi baba yini man hayi baba yini.